Ithemba lami lona ngonyuka nalo, hawu hawu hawu, ithemba lami lona. Ithemba lami, ithemba, ithemba, ithemba lami. Ithemba lami, ithemba, ithemba, ithemba lami. Ithemba lami. Sami, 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 sami. Ithemba, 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 Hayibo, hayibo, siyanyama, siyanyama. Fezile, Fezile, Fezile. Siyahamba, siyahamba. Shintsha baba, shintsha baba. Yayiwa. Ngiyasebenza lapha, bafana bami lapha, ngiyasebenza. Baphakwa yimi lapha. Ngaphandle kababa uMusa. Baba uMusa lo. 16. Sambe mfana wakho. Sambe. Yay! 16. Sambe wena. Yay wena. Yay, 16. We roll, we roll, we roll, we roll, we roll, we roll, we roll. Mana, mana. Khona i-beat engifuna uyifake lapho. Wena sengihamba. We roll, we roll, we roll, we roll, we roll, we roll, we roll. Mana, mana, man, man. Uyifaka late. Uyifaka late. We roll, we roll, we roll, we roll, we roll, we roll, we roll. Yay, yay. Adile! Kwenzakalani emkhathini? Hayi, manini, manini, manini. Manini, manini. Manini, manini. Hey, man. Andile, Andile, Andile. Sambe mfethu, sambe. Andile! Kwenzakalani emkhathini? Bayatatase, bayatatase, bayatatase. Hey, hey, isikhathi. Okokugcina, okokugcina. Andile! Kwenzakalani emkhathini? Hey, MC. Sondela Thabiso, sihlabelele mfethu. Karabashana. Karabashana. Ngiyacela bafethu ningidlalisele uDuma. Khona into engicela ngenzele yona. Khatapharia zona khatapharia sha. Siya ezwini lenkosi bazalwane. Ngiyafisa ukuba umhlabathi umade kuze maliwe izwi lenkosi bese bonke abalizwile belamukela. Bese wenza umsebenzi. Kharabashiya. Yebo kuyilo nje. Kuyilona lodwa kuphela. Kuyilona lodwa kuphela. Esingasinanga. Haleluya ke kuyilo nje. Kuyilo nje kuphela. Kuyilo nje kuphela. Esingasinda ye. Esingasinda. Esingasinda ngalo. Yebo kuyilo nje. Kuyilo nje kuphela. Kuyilona lodwa nje kuphela. Esingasinda. Esingasinda ngalo. Singayisho lonto eThekwini. Kuyilo nje. Kuyilo nje kuphela. Kuyilo nje kuphela. Esingasinda. Esingasinda. Esingasinda ngalo. Sondela ngowe keyboard Thabiso kuyilo nje. Kuyilo nje kuphela. Kuyilo nje kuphela. Esingasinda. Esingasinda ngalo. Sondela Thabiso. Ngowe keyboard ngiyacela khehla kuyilo nje. Kuyilo nje kuphela. Kuyilo nje kuphela. Esingasinda. Esingasinda ngalo. Singasinda ngalo. Nkosi yami ngiyacela ningangikhubi eThekwini. Ngicela ubeat we keyboard. Ngiyawucela ubeat we keyboard Nkosi yami usutatazela khehla. Ngiyacela Nkosi yami sondela kuyilo nje kuphela. Makube bakhona bake bama kule ndawo abantu bayasindisa ngamanzi sothi cha ayikho into enjalo. Yilo nje kuphela. Linikeziwe ebantwini ukuba basindiswe ngalo. Esingasinda. Esingasinda ngalo. Esingasinda ngalo. Bazalwane yilo yilo yilo. Kuyilo nje. Kuyilo nje kuphela. Fakani ke noma kuphi Nkosi yami. Esingasinda. Esingasinda. Sizoyihlabelela ngeke ngeke. Ngeke ngeke yilo igama. Yilo igama. Yilo igama lika Jesu. Yilo yilo. Esingasinda. Esingasinda. Singasinda ngalo. Yilona lodwa igama lika Jesu. Yiyona lodwa. Kuyilo nje kuphela. Esingasinda. Esingasinda. Esingasinda ngalo. Sanibonani eThekwini yilo. Awu yilo. Yilo yilo kuphela. Yilo kuphela. Liyasindisa leli gama. Esingasinda ngalo. Ithi lento themba lendalo yonke. uJesu yena ulithemba. Themba lendalo yonke. Sondelani bafethu, ithemba lendalo yonke bazalwane. Themba. Ngocasha kuJesu yena yedwa engumhlengi wami. Ngiyacela usondele mfundisi. Ngifuna sisho njalo sithi ngocasha. Ngiyocasha. Ngiyocasha kuJesu kuJesu engumhlengi engumhlengi wami. Sondelani. Ngiyocasha kuJesu ngocasha. Ngiyocasha kuJesu kuJesu engumhlengi engumhlengi wami. Samhlala phansi Nkosi yami. Ngiyocasha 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 kuJesu engumhlengi wami. Abalungileyo babalekela kuye bese beyalondeka. Ngiyocasha kuJesu engumhlengi wami engumhlengi wami. Izwi lakho like lalanda ofishi oPetru sebebezame ubusuku bonke. uNkulunkulu ongcwele sebedelile. Lehlizwi lakho uNkulunkulu lathi waphosela amanethe ekujuleni. uNkulunkulu ongcwele inhlanzi zahluleka ukuliziba izwi lakho lasondela. Baba wethu ongcwele libaphosa amanethe ekujuleni. uNkulunkulu omkhulu zasondela inhlanzi babamba ngaphezu kwalokhu ubejwayele. Isikhathi sakho once again ntambama Baba wethu ongcwele speak your heart nakule ndawo yaseThekwini siyathandaza makungabikho lutho oluphazamisayo izwi lakho siyathandaza Baba wethu ongcwele khulula inhliziyo silimamele lona linamandla futhi liyaphila khuluma ngalo ntambama. Olabashandia kunamando shalia mahasuta labaya idaila saila mandorobo kodolobo shandia mandele bekasata labaya. Ngubani onjengawe? Ngubani ongafaniswa nawe afane? Ngubani ongalinganiswa nawe bese uyalingana? Kwani izolo ngwana namhlanje ilabakhusataya ungwele thiko urabashataya eniyamakhulababashaliyabahaya. Ayikho inkosi enjengawe, ayikho inkosi engalinganiswa nawe, kubo bonke othixo akekho njengawe. Arise, O Jehovah, and all your enemies be scattered. Ikada shadedebaya urababa shatokosataya. Inkazimulo yakhe ingcwele, amakerobhina namaserafina zithula imiqhela ziyibeka phansi zithi ungcwele ungcwele ungcwele. Inhloko yakhe imhlophe okwekhephu, amehlo wakho achaza imililo. Inashanalabaya esinqeni sakho unxiba iphande legolide ezechempiyoni. Ungusonini nanini, ungu-alfa ungu-omega. You are the rose of Sharon, you are the lily of the valley. Wawukhona umhlaba ungekabikho, indalo ingekabikho. Kubani nalona ovele phonsere ingubo zakhe zilijaja ligazi? Hey, ingcwele inkosi yethu. Inashanalabaya ikadalamandeya urabashatalabaya. Silapha ke Thixo, silapha ndikhoyo. Qitha kule ndawo, yakaza kule ndawo, hlanganisa Zulu. Hlanganisa Jehova, hlanganisa liwa laphakade. Ikilabashana labaya urabakhutabasatha. Hey, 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 inkosi enamandla uqabela amafu okwenqwelo inakasutha labaya elabashana labaya. Ingcwele inkosi yethu ikatabaratha labashatheya inanamamazula bashathaya. Siyathandaza moyingcwele, siyathandaza liwa naphakade, fukama kule ndawo in the name of Jesus. Siyabulela ke Thixo wethu in Jesus name, amen. Sithabathe lithuba sibulise sibingelele egameni lenkosi uYesu, amen. Sibulise our host uba uZwane ne-team yakhe yonke, sibulise abefundisi nobhuti sebeshumayele nabasebeculile ngegama lenkosi. Siyabulisa eDurban, molweni, sanibonani. Cela singalibazisi, ndingumzalwane Malgasi Nsinsiwe. Inkosi yayenzela inceba impilo yami. Cela siyezwini lenkosi, izenzo zabapostile chapter 3 kuverse number 1. Okwazi usifundela noma sisiZulu angasifundela egameni lenkosi uYesu. Ngiyacela ke bafethu, sengiqalile ukushumayela bese niyadlala, sithandaze. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Onikhona kodwa bazalwane. Onikhona kodwa bazalwane. Molweni. Molweni mani. Molweni. Molweni mani. Aya ndiniva. Molweni. Molweni mani. Awuthi bakhelwane. Yini wabanje? Cela okwazi usifundela sifundele sithandaze. Ndingalibazisi. Abezemva kwami ke bazoyenza i-altar call. Zothi gqaba gqaba bese ndihlala phansi. Cela okwazi usifundela asifundele, khona okwazi usifundela izenzo chapter 3, Acts chapter 3 verse number 1. Yes. Zenzo chapter 3. Sihloko sakhona sifuneka kanje. UPetru uphilisa umuntu oyisishosho. Yes. Verse 1. Yes. Petru noJohane bakhuphukela ethempelini ngehora lokukhuleka. Elisishagalolunye. Yes. Kwase kulethwa indoda ethile eyisishosha. Kwasesiswini sikanina. Ababeyibeka imihla ngemihla ngasemnyango wethempeli. Kwathiwa omuhle ukuba acele ukwabelwa izipho kwabangenayo ethempelini. Kwathi ukuba abone uPetro noJohane. Yes. Beza kungena ethempelini. Wacela ukwabelwa isipho. Wacela. Yes. Kepha uPetro wamgqolozela kanye noJohane. Yes. Wathi, sibheke. Sibheke. Wathi, sibheke. Wathi sibheke. Yes. Wasebabheka. Ethemba ukuba amukele utho kubo. Yes. Kodwa uPetro wathi, Isiliva negolide anginalo. Isiliva negolide asinayo, andinayo. Yes. Kepha lokho enginakho. Kepha lokho enginako. Ngikupha khona. Ngikupha kona. Egameni likaJesu Kristu. Egameni likaKristu. WaseNazaretha. WaseNazaretha. Hamba. Hamba. Egameni likaJesu Kristu. Oh Nkosi yami. WaseNazaretha hamba. Yes. Egameni likaJesu Kristu. Yes. WaseNazaretha hamba. Oh my God. Bawo sibongile, ilizwi lakho liyaphila linguwe egameni lenkosi uYesu waseNazaretha. Cela nodlalayo andizame, ndisuka kude. Kukude Eastern Cape. Malibonke igama lenkosi. Ngiyacela uma bobaba bodube bomusa. Ningizame ningizame nami ngifuna ukuba powerful, ngiyacela ningizame, ninifaka ontshwantshwa into ezimnandi ezikhala kahle, ya, nifaka izinto ezimnandi. Kuyazanyana emhlabeni, athi umeza kuyazanywana. Iya, sengiqalile ke ukushumela, bazalwane bami. Nalizwi lenkosi kule ndawo esifunda kulo. Ithi iBhayibheli uPetros noJohani babesiya kwindawo yomthandazo. Nikhona, bazalwane? Kwakulixesha lokuthandaza or kwakusisikhathi somkhuleko. Ithi iBhayibheli baya kwindawo yokukhuleka. Ithi iBhayibheli kanti kwindawo yokukhuleka bezongena kuyo kunesango elihle. Kwelo sango elihle kunendoda yayihleli, yayigula, yayi-paralyze for 40 years, and le ndoda yayinje kwasekuzalweni kwayo. Le ndoda le yafumana esi sifo sokuba paralyze isezalwe, isesizalweni. Ithi iBhayibheli oPetrose ngesikhathi sokuthandaza babe sebeyongena etempileni. Xa bengena etempileni babona indoda ehleli kwigate elihle, but igate elihle alina ability yoyinceda le ndoda, ngoba zikhona indawo eziba zinhle kodwa zinamandla okunceda, kukhona indawo ezinamagama amahle but azina ability yokushintsha ubomi bomuntu. Le ndoda yayihleli khona futhi yayicela amalizo, le ndoda yayicela ibhegarisha. Ithi iBhayibheli uPetrose noJohane bathi xa bengena kule ndawo, ithi iBhayibheli bafika le ndoda ihleli. Xa befika le ndoda ihleli apha esangweni, yabe le ndoda seyicela amalizo kubo njengenjwayelo, ngoba le ndoda yayijwayele ukucela, and le ndoda imeko yayo yayiyimeko nayo seyiqhelile, or yayiyimeko le ndoda beseyijwayele, ngoba ezinye izimo umuntu hambahambe azijwayele futhi ade athi yinto yasekhaya le, athi lena ngiyofela kuyo. Ah, bazalwane bami, ithi iBhayibhile mabefika oPetros bayijonga le ndoda yayilindele, wabe sesithi uPetros, "Sijonge kakuhle, siqwalasele." Ngamanye amazwi, pay attention, observe good. Into esingenayo yisiliveri negolide. Uthe ke jonga apha kuthi njengasimise le open air kule ndawo, sizomemezela into yodwa ukuthi sijongeni. Sizothi bhekani apha kuthi, isiliveri negolide asinayo. Oh haleluya, isiliveri negolide asinayo. Ingathi uthi uPetrose sijonge, ngoba isilivere asinayo negolide asinayo. Ingase ningamemezela eDurban, ngithetha into yodwa, ngithi amanzi ne-oil neyintambo nesitaputapu asinazo. Wathi uPetros eziphathekayo asinazo, ezibambekayo asinazo. Wathi sijonge kakuhle, asinayo isilivere negolide. Ingangathi uthi uPetros iproblem yesilivere izophela, iproblem yezinto zizophela, kodwa ingathi uthi uPetros khona into esize nayo ayisazophela. Kuyodlula umhlaba, kuncibilike iy'ntaba, amatshe aqhephuke, yona imile njalo, yona izolo, yona namhlanje, kuyoba yiyona phakade. Wathi uPetros sizokunika isilivere kodwa izophela, sizokunika amanzi kodwa azophela, sizokunika iy'ntambo kodwa zizophelelwa, kodwa into esiyizisileyo ayiphelelwa. Ayiphelelwa. Oh haleluya. Hayi bazalwane, ngicela ukushumayela. Ndizothi isilivere asinayo. Ndiyakolisa eDurban, iintamba sinazo. Ndiyakolisa eDurban, itswaya ndinayo. Ndiyakolisa eDurban, iintamba sinazo. Siyakolisa ngeke siyaninika iintambo kodwa zizophelelwa, ngeke sininika amanzi kodwa azophelelwa. Kodwa into esisusa kude e-Eastern Cape, e-East London, sithunywa into eyodwa, sizomemeza ukuthi there is a man, his name is Jesus. Allow me, Durban, to introduce my King, my God, the Son of the living God. Athi uJohane, kubani nalo? Hey, athi nansi imvana esusa sonke isono sehlabathi. Oh haleluya. Ndizomemeza igolide we don't have, kodwa into esinayo. Woza Dube, woza Dube. Wathi silivera sinayo, kodwa into endinayo, wathi egameni likaYesu waseNazaretha. Ndivumeleni bazalwane, ayikho enye into endiyizisileyo ngaphandle kwegama likaYesu. Alikho elinye ngaphansi kwamanzi, ngaphezulu esibhakabhakeni, alikho elinye esisinda ngalo. Allow me to introduce the name Jesus. Uthi uPetros, ezibambekayo yinto esingenazo, imoto asinazo, iziprofeto asinazo, kodwa into esinayo ligama likaYesu. Sinegama. Wathi kule ndoda eyayina 40 years icela, wathi uPetros, phakama uhambe egameni likaYesu. Ndivumelene ndithi alikho enye into esize nayo, ligama likaYesu. Ayikho enye esiyiphetheyo, ligama likaYesu. Ethi iBhayibhile, onke amadolo ayagoba, zonke iilwimi ziyagoba egameni likaYesu. Ingase ndingamemezela, vulekani masango nani minyango yaphakade, ingene inkosi yozuko, usonini nanini, iliwa laphakade, uAlpha and Omega. Igama likaYesu lingaphezu kwento zonke. Sizise lona kulo mhlaba waseDurban. Uthi uDavide, bambi bathemba iinkolo zokulwa, bathemba iinkolo zamashi. Some, they trust the chariots of fire, they trust the chariots, kodwa thina sithemba igama lakhe. Ayikho into esinayo, sinegama likaYesu. Abanye banamanzi, kodwa sinegama. Abanye baney'ntambo, kodwa sinegama. Ndivumeleni ndithi nali igama likaYesu eliphilisayo, elisindisayo. Alikho elinye ngaphezu kweli. Sinikezwe igama elingaphezu kwamagama onke. Ngiyamemezela the name Jesus. Elo gama livusa ishosha, liyaphilisa, liyahlangula, liyanceda. Ayikho enye, ligama likaYesu. Sinikeni igama or nothing. We trust the name. Ethi iBhayibhile, abathembele kulo abasayi kudaniswa. Ethi iBhayibhile, abathembele kulo banjengentaba yaseZiyoni engesanakushukunyiswa. May 10,000 may fall, 1,000 may fall, but bayama. Bamiswe yintoni? Ligama likaYesu. Asikho ngcono nathi, sasibabi kakhulu, sasilahlekile, sasizigusha ezilahlekile, kodwa lafika igama likaYesu lavuthulula ezaleni. Sasingobani thina? Ngoba sasingafanelwanga, kodwa wafika usonini nanini, wafika ugqalabalimanzi, wafika indoda yamandla. Ndiyamemeza the name Jesus. Ethi iBhayibhile wake wafika uDavide ebattlefield, wafika amadoda esoyika, wafika uDavide wathi le kwekwe yomFilisti kutheni soyikisa abantu bakaThixo? Wathi uGoliyathi olwe nami wanqoba uyosiphatha, kodwa uma thina sininqobile siyoniphatha. Waphuma uDavide, wathi uDavide wena uza ngekrele, wena uza ngentshutsha, kodwa mina ngize egameni. Siyatsho namhlanje, depression asizi nje, size egameni. HIV and AIDS siza ngegama, the name Jesus. Kukhona igama elithatha amaphara liwatshintshe, kukhona igama elithatha amayenukazi liwatshintshe, the name Jesus. If awuthembi, eligama lake lafika kuJohn chapter 5. Kunendoda yayihlele echibini laseBethesda for 38 years. Kwangena igama lathi ufuna ndikwenzele ntoni? Yathi le ndoda andinamntu othi xa wethe wagqojwagqojwa amanzi andifake. Yathi le ndoda sendifikile, thabatha ukhukhu lwakho uhambe. Sizotsho namhlanje, sizothi nantoni ebambe wena, nantoni ebambe ikhaya lakho, namhlanje uzophuma kule ndawo uyiphethe ngesandla engesenamandla, ngoba lifikile igama likaYesu. Lake lafika kuLazaro sentsukune enuka, lafika igama likaYesu lathi nimbeke phi? Bathi zuzobona. Wafika engcwabeni, wathi uYesu susani ilitye. Bathi yima Yesu, sentsukune, le mekwa kuyo ayisenakuncedakala, le mekwa kuyo ayisenakuphiliswa. Wathi uYesu susani ilitye, wathi Lazarus, Lazarus, Lazarus. Sizovusa Lazaro ababophekileyo. Abanye bayabhadula, kodwa lixesha labo, bayaphakanyiswa. Oh Dube, ngiyashumayela, sizisa igama likaYesu, asinayo enye into kodwa the name Jesus. Bazalwane, ayikho enye ngaphandle kwegama likaYesu. Libalekisa imimoya igama likaYesu. Lafika empilweni yami lavala amahlazo, ngoba igama likaYesu xa selifikile livala amahlazo. Molweni eDurban, there is a man, his name is Jesus. Ethi iBhayibheli simzalela umntwana, indodana sinikiwe. Upon his shoulders the governance shall be upon his shoulders. Kukhona umuntu uYesu onceda abantu. Ndivumele namhlanje ndithi nalo uncedo lasezulwini, nangumsizi wabantu bonke. Uthi obhalayo yizani sibonisane, noma izono zenu zinqombene ndizokuzihlamba zibe mhlophe okwekhephu. Athi xa ebhala athi zani nonke nina nibulalekayo, nina nisindwayo, ngoba lifikile igama lithathe ezaleni. Woza Dube, ndiyafana. Woza Dube, ngiyafana. Kukhona igama lili liyaphila, litshintsha iimeko zabantu. Give Jesus, bazalwane. UYesu ungaphezu kwento zonke. UYesu ungusizo lwabantu. I don't care noma intoni yabamba wena, yabamba ikhaya lakho, but I have come to announce the name Jesus, the name that is above all names, eliphula ijokhwe, igama likaYesu. Nantoni libophile namhlanje iyaqhekeka. Lifikile igama likaYesu. Nantoni na ibisi strongholds ebomini bakho, the name Jesus is above all names. Sinegama lamagama. Noma uyehluleka, naligama. Noma unamandla, naligama. Sister Lord Jesus, ocela ukufaka Jesus, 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 Jesus. Noma kukhona izinto, sibiza lona. Phakathi kwezifo there is a name, Jesus. Ndizothi namhlanje, cancer versus the name Jesus, HIV versus the name Jesus, nasiphi isimo versus the name Jesus. Igama elingaphezulu, ethi iBhayibhile liphakanyisiwe ngaphezu kwamagama onke. Ebazalwane, nali igama likaYesu. Ebazalwane, liyabizwa, liyasabela, livyaba ubumnyama bese buyabaleka. Igama likaYesu silibiza ebusuku bese livula indlela apho indlela ingekho khona. Lingumavula apho kuvalwe khona. Liyasindisa, lixolela izono. The name Jesus. There is a name esizoliphakamisa, sizothi phakama Yesu. Hayi, maliphakame eDurban, ulabashatha labaya kwi-altar eseDurban. Let the name Jesus be above. Kwinto zaseDurban ezibamba abantu, maliphakame. Kwizinto ezihlupha abantu, maliphakame igama likaYesu, idwala laphakade, uNdinguye Ndinguye. Igama likaYesu maliphakame. Siliphakamisa imali ingekho, siliphakamisa imali ikho. Noma sehluleka, noma siyoyisakala, maliphakame igama likaYesu. Sizoliphakamisa sekugcwele yonke. Amthandazo Jesus wathi thabatha, wathi go, wathabatha imethi, wahamba uyongena ethempelini. Kanti kufika igama likaYesu. Oh, the name Jesus. Ngase ngamemezela ukuthi alikho usindiso lingekho lona. Oh, ngicela ukuphinda, ngiyavala Dube, 2 minutes ishise iphela. Alikho usindiso lingekho lona. Alikho usindiso lingekho lona. Igama likaYesu lixolela izono. Igama likaYesu linceda umuntu. Nali igama, ithi iBhayibheli lake ladlula kanti kunemfama yaseYeriko. Yadlula igama. Yakhwaza imfama, "Son of David, have mercy on me," ngoba xa selidlula igama liyaviwa. Ithi iBhayibheli, yathi le mfama, "Son of David, have mercy on me." Kwathi abantu, "Thula," kanti igama selifikile. Kwathiwa makaziswe ngoba igama selifikile, selifikile. Cela siphakamiseni izandla zethu. Bengizotsho, the name Jesus, the name that is above all names. Oh, siyathandaza, lingaphezu kwako konke, lingaphezu kwako konke. Cela bese uyasondela, tata uZwane uzothatha imali. Oh, liyasindisa igama likaYesu. Lancede yami impilo neyakho, lingayinceda noba kubo bungatshintsha. The name Jesus. Let's clap it for Jesus, bazalwane. Lord, you are worthy to be praised. Lord, you are worthy to be praised. Lord, you are worthy to be praised. You Lord, you are worthy. You are worthy to be praised. Lord, you are worthy. Lord, you are worthy. You, oh, Jesus. Lord, you are worthy. Only you are worthy to be praised. Lord, you are worthy. Lord, you are worthy. Lord, you are worthy. Oh, hallelujah. Hallelujah. Siyabonga bazalwane, singasachithi isikhathi, sihlabelele leyo ngoma bese simamukele ubaba umfundisi uHlatshwayo. Hallelujah. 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 You deserve Lord, you are worthy. Lord, you're worthy You are worthy, Lord. to be praised. Lord, you are Lord, you're worthy to be praised. Lord, Lord, you're worthy to be Ake siphakamise isandla, sihlabele kakhulu kakhulu. You deserve. Singashayela uJesu izandla kakhulu. Praise the Lord. Siyabonga kakhulu bathandekayo, sesifike ekugcineni, sesiqedile, sesizophuma nje khona manje egameni elihle lenkosi yethu uJesu. Cela uyishayele izandla ukuthi ulapha namhlanje egameni likaJesu. Sibonge kakhulu kubahleli bale nkonzo enhle kangaka egameni likaJesu. Jeremiah chapter number 31 verse number 3. Mina nje sengizothandazisa bese siyaphuma bazalwane, angeke ngiqede ngisho 3 minutes ngimile phambi kwakho egameni likaJesu. Ngiyacela sivule, okwazi ukufunda isiZulu angilekelele. Jeremiah chapter number 3, chapter number 31 verse number 3 egameni likaJesu. Haleluya. Ukube bengikwazi ukucula bengizothi usizo lwami luvela kuye owenzile izulu nomhlaba, kodwa kulungile, ngenxa yesikhathi asivule iBhayibheli sishumayeleni ngegama likaJesu. Ngiyacela ungivulela egameni likaJesu, Jeremiah chapter number 31 verse number 3. Ngicela utshele umakhelwane ukuthi uyaqeda manje, uyaqeda manje, ungadinwa, uyaqeda manje vele, naye ukhathele njengawe, uyaqeda manje nje, siyahamba manje. Funda ke sisi, bese siyahamba. Jeremiah chapter 31 verse 3. Yebo. Jesu wabonakala kimi ekude. Wathi, ngikuthandile ngothando oluphakade. Ngikuthande ngothando olunjani? Oluphakade. Ukuba nikhona ngabe sesiyahamba. Ngikuthande ngothando olunjani? Uthando oluphakade. Ngikuthande ngothando olunjani? Phakade. Ngicela ukumemezela eThekwini ngithi uthando alufani. Kukhona uthando kuthiwa uthando oluphakade. Uthando lwasonto liyakhathala, uthando lwabazalwane liyaphela, kodwa uthando lukaSimakade uthando lunjani? Oluphakade. Memezani kakhulu, uthando lunjani? Phakade. Oh bathandekayo, sengiyathandaza mina. Ngiyabazi abazalwane bayakhathala ukukubekezelela, kodwa khona uthando lwaphakade. Sithandwe ngothando lwaphakade. Cela utshela umakhanthwane, sithandwe ngothando lwaphakade. Khuluma naye uthi sithandwe ngothando lwaphakade. Now qhubeka, sengiyavala, sengiyavala, yes. Ngalokho ngikudonsile ngomusa. Hayi, ngalokho ngenze njani? Ngalokho ngenze njani? Ngikudonsile ngomusa. Ngicela ungidonsele umakhelwane wakho, ngicela ungidonsele umakhelwane. Wona umusa lowo, umusa uyadonsana, umusa uyekelani, umusa uyadonsana. Ukudonsa sewuhluleka, awuphinde umdonse kancane. Sondela, sondela bhuti wami, sondela, sondela, sondela bhuti wami, sondela. Iwona umusa lowo. Abantu sebequmile esontweni, kodwa uwona umusa lowo. Umusa uyadonsana, umusa uyadonsana. Sasekude, kodwa umusa. Sondela bhuti, awuphinde umdonse kancane. Thani uwona umusa lo, thani uyasikhipha eqalekisweni, thani uyasikhipha emandleni abomnyama. Umusa wenzani? Umusa wenzanjani? Memeza kakhulu, thani uyadonsana. Usiyadonsana. Wenza njani umusa? Usiyadonsana. Sondela ngadise. Wenza njani umusa? Usiyadonsana. Wenza njani umusa? Usiyadonsana. Na umusa bafowethu, kuthiwa mayise kwaye kwabuza indoda ihleli kahle epalace ingahlushwe lutho, yabiza iy'nceku zayo yathi, ukhona yini endlini kaSawuli engisengamenzela umusa ngenxa kaJonathani? Kuthiwa kwaficakala ukuthi lo khona akaqualify. Wathi mlandene njalo. Hawu, nangu uJesu emenyezela ebusuku, uthi wosunjalo nomulunyonga, umusa uyadonsana. Phinde umdonse umakhelwane, thani wona umusa lo, thani umusa unjalo. Awusuka. Umusa noma sewubunyiwe sontweni, Uyadonsana. kodwa umusa Uyadonsana, uthathe abantu abathathele phansi bese uyabadonsa, uthathe izahluleki bese uyazidonsa, uthathe ababizwe ngemagama bese uyadonswa. Hey, umusa kaSomandla uyadonsana. Ngase ngamemezela eTempeli, musa kaJehova ngidonse, musa kaNkulunkulu ngidonse, ngiyehluleka, ngiyoyisakala, anginamandla, awusidonse. Mina ngangingishe, kodwa ngadonsa umusa, awuphinde umakhelwane lawa. Kuthiwa kuke kwabhajwa indoda ewumprofethi, yabhajwa odakeni. Oh, yes. Kwathiwa singayikhipha ngani, kwacingwa iy'ntambo ezinhle zangatholakala. Kuthiwa khona indoda yahambe yayolanda iy'dwedwe, kwathiwa mkhipheni ingazafele phakathi. Kwehliswa iy'dwedwe ey'bolile, sadonsa indoda. Nawumusa othatha abangakhwalifayi ubenze bakhwalifaye, othatha abangalutho ubenze babe wutho. Umusa uyadonsana. Inkinga yakho wena udonsi, inkinga yakho wena udonsi, ngicela udonsi. Wafika lo Musa, wafika kuMetobhoshe eselodibhari kaMakire. Wafika uDavide, akusekho mpunde na endlini kaSawule ngiyenzela umusa. Wathi ukhona umfana kodwa kanamilenze. Wathi uZipha, kwathiwa makayolandwa. Umusa wadonsa uLodelodibhari, sizodwa uyadonsana, uyadonsana. Ngibona umusa udonsa abantu namhlanje njenge-breakdown, idonsa imoto efela emgwaqeni. Kuthiwa noma isi-right off, kodwa thina siyayidinga, ngisho uyadingakala nawumusa. Udonsa bama-anxiety, udonsa bama-childhood trauma, udonsa bama-depression, udonsa bama-panic attacks. Awunaliso lomusa, awubheki ibala lamuntu, awubheki ma-pretty privileges. Udonsa wasala, udonsa intandane. Udonsa ufana ne-herpex, uhlasela for everyone, uhlasela everyone. Umusa wenza njani? Yadonsa. Wenza njani? Yadonsa. Phakamisa izandla zakho. Uthi uyangithwala. Sondela qhawe. Uyangithwala. Uyangithwala. Uthi uyangithwala nami uJesu. Hallelujah, Hallelujah, thwala nami. Hallelujah, Hallelujah, yebo. Abafowethu, okokugcina uthi uyangithwala. Yebo. Thwala nami uJesu. Hallelujah. Yeah, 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 yeah. Hallelujah. Siphezulu izandla esithi hall, sonke sivalile amehlo ethu. Kungayiphutha ukuthi lo musa ushunyayelwe kangaka kanti wena awuhlangananga nawo. This grace is available for sonke. Siphezulu izandla, sivala amehlo. Ngazi noma singawuthandaza yini umthandazo othi kwangathi lo musa ungangithwala nami. Ake sithandaze sisho, wongithwala, uthi wongithwala nami, wongithwala umhlobo. Ungayithetheleli Nkosi abantu bakho laba Nkulunkulu. Wabathenga ngelakho igazi bevela kuzo zonke izizwe nakuyo yonke imindeni nakuzo zonke izilimi ukuba babe wulibo likaNkulunkulu. Namhlanje njengalokhu izandla iphakeme emini yithi laba phambi kwakho Nkosi yomusa elithi izwi lakho masondele kusihlalo somusa ngesibindi. Siza ngomusa esawenzela uJesu, hayi ngemisebenzi esiyenzileyo. Namhlanje sithi lowo musa mawubonakaliswe kuwo wonke umuntu okhona kule ndawo. May our lives never be the same again. Uthi wongithwala nami. Sengiyavala, but ingakabhali ikhona inkonzo endala. Ubhuti wami, inkonzo endala ngizomnika manje, kodwa ngicela ukuthandaza. Unozindela uzongena manje, ningahambi. Kunento yasezulwini esazochuma lana. Ngivumele ngithandaze. Wefezile uthi uJesu ngelinye ilanga aqeda ukuvuka ethuneni, sengithandaza, uthi weni nanonke enikhathele nenisindayo, wozani ngizoniphumuza. Sewumenyezelwe lo musa. Sengiyavala, sengePitori. Unembeza wami umsulwa, kodwa into yasezulwini ithi angimemezele ngithi weni nanonke enikhona la enikhathele nenisindwayo, nayo inkosi yasezulwini seyikhona izoniphumuza. Uthi uJesu, thathani ijokwe lami nilibeke ngaphezu kwenu. Elami ijoka lisindi, elami ijoka lilula. Ungayiphutha abakithi la ngivela khona, sithi kungaba inkwishigwebu wekuthi kuphume umuntu lana athi lo Jesu benikhuluma ngaye angimati, angikaze ngimukele. Lithi iBhayibheli ngalenye ilanga akukho umuntu lotatilandvulele embi kwesihlalo sebukhosi athi azange eve ngalo Jesu, ngoba senishumayelo ngokuthi bonke abantu batithathele. Wahlabelela nomunye wathi sengathi labahlakaniphile bangazindla ngesiphetho sabo. Sengiyathandaza. Injani impilo yakho? Unaye Jesu wena? Our eyes are closed. Kurabashanda shika Eliabahasaya enamakotaya bahasika pa inananana kasika bahasaya keliamakashana mahasaya iliabababa kasika siyana makathalabaya enananana kasaya iliahanaya eshana kasika bahasaya. I'm about to pray. Khona yini sesivale amehlo othi lo Jesu okhuluma ngaye Abraham anginaye, ngiyamukela nami njengenkosi nomsindisi? Masinyane, isikhathi sami sesiphelile bakithi. Kuzindela iyamphumela into yasezulwini naye. Khona othi bhuti wami ngiyamfuna lo Jesu okhuluma ngaye, akaphakamise isandla masinyane, sengiyathandaza. Going once, going once. Ungasali izintapele nangulo Jesu ebesimlethe eDurban bakithi. Sengiyavala, avaliwe amehlo. Nangulo Jesu angabikho osalayo abangcwele eyobizwa laphi inkosi ke laphi inkosi Asibingelele, sesivala. Ngiyacela sisondele, sesiyathandaza. Ngiyacela nje, with all due respect. As we are closing, I will request that all of us to come closer. I will request all of us to come a little bit closer. Ngiyacela sonke sisondele. As we are in the Durban City Hall, we are in the city which is the door of Durban. Everything that comes, comes through this city. As the word of God has been proclaimed, we are not negligent of what God is doing in this time and in this season. The Lord is in business, and we need to be aware of what God is doing. And uNkulunkulu is working tremendously using abantu abasha. And we must embrace what God is doing now. And the Bible says, Hebrews chapter 1, verse 1 and 2. Ekuqaleni wakhuluma ngabaprofeti, but now he is speaking through his son Jesus. The revelation of our salvation is progressive. We need to grow in understanding what God is doing now. What God is doing now. We are praying and we embrace what the Lord has done. And the Bible says, "You church, I have set before you an open door that no one can shut." As we proclaim, as we live, the Lord is saying, the heavens are opened, the doors are opened, your spiritual door is opened, your psychological door is opened, your financial door is opened, your academical door is opened. No devil, no evil powers, no privileges, no evil spirits shall have power, because the door has been opened. I want us to pray. I want us to pray because kukhona into uNkulunkulu afuna ukuyenza before we go home. There is something that God wants to do before we leave. Asihlanganelanga nje only to see each other, but there's a purpose and a plan that God wants to do. We must not be negligent of what God is doing now. Cela sivala amehlo, siyathandaza. Shana makosa. Khona mashando. Kina mashando. Can we lift our hands? Khona mashatapa. Bapostoli, I am now seeing what Samson did. Uma edonsa impungushe ngemsila. As we are going back home, we are being ignited. There is an ignition in the spirit. We are being ignited. There is the fire. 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 Umlilo. Umlilo hlayo. Umlilo kothula. We are being ignited. Kula bashata. Kula bashata. Cela siphakamise izandla zethu. We are recognizing that Jesus is the King. As we are standing here, we are standing before the gate of Durban. Sisesangweni laseThekwini. Everything comes through the gate. Everything goes through the gate. We are standing. We are gatekeepers. We shall never allow izinto ey'vela kuSathane zibuse kule ndawo. We are watchmen. Cela sivala amehlo sonke. Shana makhosi. Ngifuna nje sivala amehlo sonke. Sesithandaza egameni likaJesu. But I feel the power of the Lord as we are standing. Ngiyacela sonke sibe siqala sithandaza and thanking what God has done. Just say something to God. Just say something to God. Just say, come on, somebody. Let us join the heavens. Just say something to God. Just pray in the spirit. Just pray in the spirit. Just say something to God. There is something that you can say. There is something that you can say. There is something that you can say. Shamanoko Satapa. Kunama Satapa. Come on, somebody. Ngibona inyembezi. Ngibona abantu bakhala. Ngibona abantu. Umlilo. Ngibona i-touch. Ngibona naoskatha. Yilabasatha. Yilabakosa. Yilabasatha. Come on, somebody. Pray in the spirit. Don't pray to stop. Pray. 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 Yilasa. Yilasa. Yilasata. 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 Yilababababo. Yilabasa. Yilabasata. Yilabasata. Palata. Yilabasata. Kulabasata. Bayethe. Yilaba. Come on, somebody. Say something. Yilabasa. Yilabakata. Yilabasata. Hallelujah. Izontosa. Yilabasata. The Lord is here. The King is here. Touch. Yilapa. Talapa. Yilabasa. Yilabasata. We recognize. Walabasata. Yeah. Yeah. Yes. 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 Don't pray to stop. Continue. The breakthrough is umlilo. Is umlilo. Tapa. Yilabasata. Yilababo. Ah. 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 Hallelujah. Yithi laba. Yithi laba. Shatapa. Talapa. Rabasata. Yilabasata. Yilabakata. Yilabatapa. Yilabatapa. Yilabasata. Yilabasata. Rapasata. Yilabasata. I see the heavens. The heavens. The heavens are being opened. Rabasata. Rabashata. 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 Shamata. Shana Mahasa. Talapa. This is what we've been waiting for. This is what we've been waiting for. Ngibona abantu babanjwa amandla. Ngibona abantu bakhala inyembezi. Propel out of your bellies. The rivers are flowing. The rivers are flowing. Hilabash. Hilabash. The rivers of living waters. Oh, shh. I want us to make the last prayer. I want us to make the last prayer. Kukhona abantu la aba-burdened. Siyafana. Ba-burdened. There are people who are burdened. Abanye bane depression njengoba mina. Abanye bane anxiety njengoba mina. Abanye badinga financial breakthrough njengoba mina. Abanye badinga i-healing. There is a chronic disease. There is an organic disease in your body. You need the great favor of God. Cela siphakamise izandla zethu. We are praying the warfare prayer. Asikwazi ukuhlangana sibuyele emuva sinjalo. Never. We will never allow that. We recognize our master, that uNkulunkulu is greater than the situation odlula kuyo. There is no situation that is greater than God. When you bring it before God, uNkulunkulu uyayikrasha. God crushes your situation. Kungakube ngathi ayikaze yabakhona. Kukhona abanye la abaku-hearing as I'm speaking. Baku-hearing as I'm speaking. Banecala kodwa namhlanje sizothandaza wonke amacala asuswe. In the name of Jesus. Abanye la sekublockwe ipromotion yabo emsebenzini, iblockiwe, kodwa namhlanje ngithi the open has been set before you. Cela sivale amehlo sithandaze. Lift up your hands. Lift up your hands. Oh, ngizwa the great move, the great favor of God. Ngizwa i-breakthrough emangalisayo. I'm feeling the chains being broken. I'm feeling the chains literally being broken. Cela sithandaze sonke as I'm praying. That the sound of my voice, as I am standing here in the city hall, I proclaim and I declare every power, every privilege, every principality, every government of darkness, we destroy, we uproot, we demolish, we overthrow. There is no weapon formed against us that shall prosper. We shall overcome. We are above and not beneath. We are the head and not the tail. We shall arrive.